Amanye ama version athi by the power of his word he sustains all things by the power of his word. After he had provided purification for sins, he sat down at the right hand of the majesty in heaven. Can we have it in isiZulu? There is a small comparison engifuna ukuyenza la. Okay. Yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe. So uje ake sithi uJesu lo. Makuthiwa yona kukhulunywa ngendodana. Thiwa yona indodana ingukumenyezela kwenkazimulo kaNkuluNkulu uyakhe usho uNkulunkulu God the Father uyona usho indodana God the Son sesisonke bazalwane so kuthiwa ke uJesu lo esimkhonzayo ungukumenyezela noma amanye ama version es language like i language yesingisi izothi uJesu okay ake sisho idlamini version uJesu unguku uyisithombe sikayise right kusho ukuthi uma kuvela uJesu uma ubona uJesu usakhumbula uJesu uthini uthi obone mina umbonile because Jesus is a reflection or reflector Bazalwana ngithi sonke la ekhaya. Mawuye esibukweni what do you see esibukweni? Kusuke kunguwe esibukweni. Usesibukweni wena. Ubonani esibukweni? I-reflection yakho. So ngeke ukuthi unamehla amancane but isibuko sikuveza unamehla angakanani amakhulu ngeke ukuthi umhlophe by complexion but mawuya kwi reflection i reflection ibe njani ibe mnyama i reflection ikhipha the exact thing nikhona so kuthiwa ke yona indodana Ingukumenyezela kwenkazimulo kaYise. Yezwa ke. Bathi futhi yona sithe iDlamini version le. Yona futhi le ndodana imfuzile uqobo ubaba. Right? Imfuzile. Kusho ukuthi yonke into ozoyithola kuNkulunkulu endodaneni it is available. Ayikho into ekuJesu engekho kuNkulunkulu. Ayikho futhi into ekuNkulunkulu engekho kubani? KuJesu. So kuthiwa ke yona le ndodana ifuze yena uqobo, ifuze uyise uqobo le ndodana. Bese kuthiwa ke iphasa konke ngezwi lamandla ayo noma isekela konke ngamandla ezwi layo isekela konke he sustains all things by the power that is found in his word isiyenzile noma yena uJesu esenzile ukuhlanzwa kwezono meaning esehambile wayesiphambanweni Wahlupheka, washaywa, walenga, wadilizwa, wangcwatshwa, wavuka. Eseyenze yonke lento, wathi uma yenyuka wayohlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Ubanike lo babomkhulu? It is the Father. Hallelujah. So namhlanje ngifuna sikhulume about a small topic. Ngifuna sikhulume ngento encane kakhulu bazalwane and then we pray. Eh sizokhuluma about the word of God, izwi likaNkuluNkulu. That is the topic of the day. That is the subject of the day. The word of God, the word of God, izwi likaNkuluNkulu, the word of God. So ke why are we visiting indaba yezwi likaNkuluNkulu? Remember, sithe kulonyaka unyaka we proficient faith. Hallelujah. So khumbula ukuthi anytime kukhulunywa about faith, izwi is there. Angeke uhlukanise ukukholwa ne kubiza ukuthi kube khona izwi ukuze kube nale substance ebizwa ngokuthi ukukholwa. That is why wonke umuntu ozothi uyakholwa kodwa engazwanga ngezwi likaNkuluNkulu, lowo muntu akakholwa. They are just motivated, they are just inspired, but faith is something else. Ukukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa ngezwi likaNkuluNkulu, lisho njalo iBhayibheli. Kusho ukuthi until kukhulunywe izwi, no faith must be found in the heart of man, because faith is the offspring of the word. Mele kukhulunywe izwi ukuze kube khona ukukholwa. That is why I always say, mawuthi uyamkholwa uNkulunkulu as a believer, umuzwe ethini. Danger is a faith that is activated yet uNkulunkulu akashongo lutho. Uzoba nalento okuthiwa it's a disappointing belief, where uhlala ubheka uThixo for things but nothing happens ngoba alikho izwi alishilo. When God release izwi empilweni yakho, uma uNkulunkulu ekhulula izwi into your life, liphelezelwa ukukholwa. Ukukholwa umsebenzi wakho ukusebenza wena until izwi elikhulunyiwe lithi materialize. Ngathi ngifundisa ngomunye unyaka, ngafundisa ukuthi faith works with love, because kuyi faith kunento okuthiwa i patience. So love is patient. Without love, if faith cannot be effective. That is why sinabantu abakholelwa uNkulunkulu but they burn under pressure. Why bethi burn under pressure? Ingoba ifaith yabo it is not accompanied by uthando, we ukubekezela kwakho kuzobonakaliswa. Ingakho sinabantu abakholwa uNkulunkulu namhlanje, kusasa usekholwa inyoka okuthiwa angazi yenza njani, ngakusasa usekholwa abantu okuthiwa kudala bayishonela, ngelinye ilanga usekholwa ama philosophies o professor thizeni. Kwenzakaleni? Iscale sokukholwa uNkulunkulu sithi love must be present, because faith works with love, and othandweni there is what we call patience. Incwadi yesililo, don't open it. uLamentation chapter 3, mawufunda uverse 26 wakhona, lithi iBhayibheli kuhle ukuthi umuntu alinde ngokubekezela, alindele insindiso kaJehova. Kuhle, yabona? Thiwa yini? Kunconywani labazalwane? Kunconywa ivirtue yokulinda ngokubeke. Kuthiwa kuhle ukuthi umuntu alinde ngokubekezela, alindele insindiso kaJehova. Uyabona into isifundisa ukuthini? Isifundisa ukuthi people who are in a hurry, they will miss God. Akutatazelwa la. We walk patiently with God. Sometimes i-patience uyayidinga. Uyazi ukuthi the more ubekezela, kuya ngokuya kuvela ukungasizakali kwakho odinga ukuthi uphenduke kukho phambi kwaThixo. Ngiyacela baba uKhathide uphinde ungizame ngevolume unless seyigcinile mfowethu. I can't go up. Hallelujah. So Ngeke ulunge emhlabeni wokukholwa uma uwumuntu ophuthumayo. Yeah. Lapha ekukholweni uzofundisa ukuthi izinto zenzeka ngesikhathi sikaThixo. Hayi ngesakho, ngesikaThixo. There are times where you will feel like life is passing you by. Sometimes you would feel like engathi abanye abantu they are progressing more than you. But yini ekunika ipeace? Into ekunika ipeace ukuthi you are in the right standing with God. If a man is in the right standing with God, that man is always on time. Noma kunganabantu obona sengathi bakudlula ngo-160 emgwaqeni. No, isikhathi sakho asingexesha labantu. Siya ngokuthi where are you present at? So I can't be present at God, before God. Ngithokoza ngemiyalo yakhe. Oh. And be late. So ke la emhlabeni wokukholwa abalungo siyaphuthuma. Abalungo overnight miracle. Sometimes beluhambe noThixo nawe uzuyilahleke konje ubani igama lami. But what gives you contentment ukuthi I'm before his presence. So angeke ngibe sebukhoneni bakhe and be lost. Angeke ngibe sebukhoneni bakhe and be late. Angeke ngibe sebukhoneni bakhe and lose things ezamisa umhlaba ungakasekela ukuthi ezami. Mina ngiyangithi uma sengivuka uchuku lokukholwa ngithi ngisho ngingafa ngayithola ngobiza ukuthi ngivuke ngibuye ngizoyiphila leyo mpilo. Then mase ngiqedile bese ngiyafaka futhi. Lento isiyakutshela ukuthi uma uhamba phambi kwaThixo akukho kungokwakho kuzokuphutha. So into eshaya abantu kakhulu masikhuluma about the faith in God and the activation or the activities of the word of God empilweni yomuntu. Abantu bashaywa ukuba osiyaphuthuma. And ngicela ukukutshela lokuphuthuma akule lokuphuthuma akulethwa ukuthi ngempela you are late. Kulethwa ipressure. Sometimes because you compare yourself nabanye abantu ukuthi impilo yabo ihamba kanjani. Sometimes le pressure ilethwa ukulangazelela izinto ezinkulu ongenalo ulwazi ngazo. Awubhale phansi lokhu. Lokhu kwekwehla manje awukubhale phansi lokhu. Enkosini uyohlala umukela izinto ezingangawe. Enkosini. Enkosini awusobe wamukela into engaphezulu kwakho. Ngoba what you will carry, what you will have must reflect you. So kusho ukuthi until God build you in such a manner, leyo nto ngeke uyithole. If uNkulunkulu akaqeqeshi ngefinance nokuhandlisha lot of money nokukufundisa faithfulness in the little things, you can never be trusted ngemali enkulu. So yonke into ozoba yiyo or ake ngithi yonke into ozoba nayo empilweni mele ilingane nestructure sokwakhiwa kwakho emseni kaThixo. So leyo nto kuze yenzeke ke faith will be involved, then patience will be involved, ngoba uNkulunkulu mela kwakhe mela kwenze njani uNkulunkulu mzana. God must build you up, he must build you up. Mayisebona ukuthi sewufikile kulesi sigaba sifuna, then uzo release izinto zaleso sigaba. Why? Why? Because uNkulunkulu kunento abazalwane abangayinaki. uNkulunkulu is very careful or lenkonzo yokumanage ama resources, he is very careful ngayo. He's very careful. So ke one of the things uNkulunkulu afuna ukwenza sure ukuthi uyayi-achieve more than ukuthwala into oyifunayo, i-ability to manage. The ability to manage. Usakhumbula uJesu eh efida abantu aba more than 5000 ngoba loya 5000 kwakubalwa ini amadoda kuphela amakhosikazi nezingane kwakungabaliwe kwakubalwa nje amadoda ngoba indoda nendoda ipresent ihousehold yayo mighty Jesus angeke ngingene lapho ngiyandlula nje indoda so uma kupresent ihousehold ekhaya nekhaya uNkulunkulu ucinga ini inzotha now Lithi iBhayibheli kwathi sekudliwe imvuthuluka yenze njani? Yawa. Lithini izwi likaJesu ngemvuthuluka? Uthi ayithathwe yenziwe njani? Iqoqwe ibuyiselwe kuma barns. That is management. So ke kunabantu othola ukuthi they are trusting God for izinto ezinkulu empilweni but the level of management is very clumsy. Yabo? Ngoba manje kunezinto uNkulunkulu azokuthemba ngazo ukuthi imanagement yakho ayifikela khona ngikwazi ukukuthemba even ngabantu abampofu. If your management is not well trained uzoba yigovu uzoba ugwambela kwesakhe ngeke ukhone ngisho ukucabanga ukuthi yazi there are people engingaba yimthandazo ephenduliwe kubo ngalento leyo nto ayithatha ukukholwa kuphela it also takes what bazalwane ukuqeqeshwa ekukwazini ukumanage ama resources uNkulunkulu akunika wona so usuyabona ukuthi uNkulunkulu mayizophendula umthandazo wakho it's not just about ukuphendulwa komthandazo wakho it's also about i character building ngoba when God blesses you ukubusisela ukuthi lemvula lamanzi owatholayo emvula chathazela nabanye so uNkulunkulu mayebusisa umuntu usuke enganaye umuntu as an individual emqondweni but usuke kubuka as a worthy transport eh, nikhona usuke kubuka as an usher eli right you okay ubaba wami lethi to be an errand boy of God la khona uNkulunkulu ekuthuma gijima yokwenza ukuthi thatha lokhu wenza ukuthi thatha lokhu wenza ukuthi that is to be an errand boy and if singathi ake ubuke deep down into yourself uzobona ukuthi ezinye zezibusiso oyithandazelayo iqiniso lithi zinawe kuphela if we can be honest in the house of the Lord kuyiSunday kuyoshaya u12 uzobona ukuthi eziningi zezibusiso they only have you nokuprovela abantu ipoint ithizeni selfish ambitions yet you are we are observing a blessing usuyabona ke why ifaith izoba isikolo esizoqeqesha until kuphele yonke inkani kuphele konke ukuzwazi kuphele lonke igqapho neconsi nomqantsoni nebipolar kuphele konke uNkulunkulu ambusisa umuntu oneconsi ngoba kunabantu abazokuqabula inyawo manje wena kuyogcina sekubantu obatshelayo ukuthi bayangawa lapha etoilet uzobatshela ngoba isibusiso sihleli phezu komuntu odangerous ya uzositshela siya ngawe imagine siya ngawe Somebody say the word of God. Yes, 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 the word of God. So ke kuthiwa ke uJesu he sustains all things by the power of his word. So ke ake sibukeke Number 1, sibuka ama characteristics ezwi likaNkulunkulu. You will write this down. Number 1, the word of God is the light. The word of God is the light. Yes. Izwi likaNkulunkulu liyini bazalwane? Izwi likaNkulunkulu liwukukhanya. It carries the insight of God's design and a different idea about life than that of the world or the system. Makuthiwa izwi likaNkuluNkulu liwukukhanya, it is the light, it is the light. Kuchaza ukuthi malifika kumuntu, lifika kumuntu osebumnyameni. Nikhona. Izwi lifika kumuntu okuphi bazalwane? Osebumnyameni. You are in the dark. Insindiso mayifika kithina sonke ifike sisebumnyameni. Aha. Insindiso mayifika nje ifika umuntu ephila kuphi? Ebumnya uyathanda uthanda ubusebumnyameni. Nemali usebenza kahle usebumnyameni. Udrive imoto yakho uyidriver kuphi? Ugqoka kahle impahla zezenani ogargamba ube ukuphi? Eh Umuhle bekuncoma bebencoma ini? Ah. Oh God. Ingakho iBhayibheli lithi bathi behlele ebumnyameni. Abezizwe khunywa abezizwe. Kuthiwa behlele emathunzini amnyama gape. Ayophuza amanzi mfana omdala. I worship team lonke. Manje yabona usedonsa ubumnyama maqha kuba mnyama emehlweni. Thwala abantu babasebumnyameni bephile emathunzini okufa. Besithi iBhayibheli kusukela ngaleso sikhathi uJesu waqala ukushumayela. Makuthiwa uJesu waqala ukushumayela kuchaza ukuthi then the light came because abantu bebekuphi bebesebumnyameni. Uyazi why kuthiwa masusindisiwe musuba nenhliziyo elikhuni. Ngoba inhliziyo elikhuni eh, ama fruits asebumnyameni. Why kukhuzwa inhliziyo embi mase usindisiwe? Ngoba inhliziyo embi iyini? Iyithelo zasebumnyameni. Inzondo ama characteristics okuhamba ebumnyameni. Because in the light there is love. In the light there is forgiveness. That is why kuthiwa yekelani ini igrudge ukubamba amaqhubu ngoba akusiyo impilo yasekukhanyeni impilo yasebumnyameni manje iBhayibheli lishilo ukuthi wasisusa embusweni wobumnyama and he translated us to the kingdom of light the kingdom of his dear son So ke asikwazi ukuqhubeka sibe neenga ake sithi anga eh, asikwazi ukuqhubeka sibe neenga sisekukhanyeni impilo yasebumnyameni leyo ipride impilo yasebumnyameni ukuzenzisa impilo yakuba zalwane Inzondo impilo yasebumnyameni. Ingakho uma ufika ekukhanye kuthiwa the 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 it's it's the law it's the kingdom law umyalo wasebukhosini to love one another. Kuthiwa is the greatest law because umbuso kaNkuluNkulu is founded on love. Ubobona nje Makungathi uvakashelwe yinzondo kunesimo esikulethela inzondo empilweni yakho ukholo. Ubobuka kwenzakalani lezo insuku. Ngisho ukuthi uyathandaza kuthandazeke. Ngoba darkness is trying to creep into the light. Kanti indaba uSathane ethanda inhliziyo yakho. That's why kuthiwa guard your heart. Kukho konke ongakugada. Yenze njani? Qapha. Bese kuthiwa because it is the source of life. Amanye ama vision athi that is where life originates from the heart. So ke masikhuluma ngezwi kaNkuluNkulu sikhuluma ngani? Ngokukha izwi likaNkuluNkulu liwukukhanya. Yingakho ke awukwazi ukuhlala nalo, awukwazi ukuchitha isikhathi nalo, awukwazi ukucwiliswa kulo and remain the same. It brings light. Now lalela. Lento ichaza ukuthi uma izwi likaNkuluNkulu liwukukhanya, uma uwumzalwane uhlala uhlala uba seduze naleya ndishi egolide yamanzi okugeza izandla. Nhlambuluko phenduka. Inhlambuluko nokwenze njani bazalwane? Nokuphendu. Uyazi ukuthi sometimes obukholwa impilo ayikho nzima ngoba ujahwa amadimoni. Awufuni ukuphenduka. The reason why ungaphenduki ngoba uhlambuluki. Why ungahlambuluki? Because the light is absent. Usuyabona isequence isebenza kanjani? There must be a word of God in your heart. Then the word of God will lead you to inhlambuluko. Then inhlambuluko izothi phenduka ke kulento. But until the light comes, so izwi likaNkulunkulu liyini bazalwane luwukukhanya mhm uthi ke lobhalile lapha aligcini ukuba ukukhanya two it carries a different idea about life angithi uyabona njengoba de ngisho thina sizalelwe emvelweni yesono kunezinto ebesiyithatha ngokuthi zinormal ake ngithathe a simple word a philosophical word ikhothe ikhothayo engayikhothi ikhahlela umlomo ngibona omunye umzalwane ensukwini not like haya kwenye ibandla eyiposti ngathi ha washo wathi ikhothi wathi 2026 ikhotha engayikhothi yenze njani iphilosophy yezwe leyo and uyayibona ine justice enjani mawusenhlungwini iletha a certain a certain satisfaction ukuthi ya ya bayibona nami ngizoyibona But that is the idea of the system. That is the idea of the world. NgokaNkulunkulu ayisho njalo. Ithi uma isitha sakho sonyiwe yenze njani? Isitha sakho uma sonyiwe sithelela amanzi abandayo usiphuzise uma silambile phaka upapa nobhontshisi sidle Isayikhotha ekhothayo Sometimes akusikho ukuthi uSathane uhlasele. Abazalwane they are rare ekamelweni lenhlambuluko nokuphenduka. Yazi the more ungahlambuluki the more ungaphenduki uya ngokuya uba bujuntu in the spirit. Mhm. Kwakona ukuthandaza it becomes a frustration. Ngoba your heart is not in the right place. So what keeps your heart in the right place? Confession, repentance. Confession, repentance. I-confession ne-repentance yenza ukuthi anytime uvucula ucinga inhliziyo yakho, inhliziyo yakho isheshe ibe nama-sensors ukuthi there is a foreign object efuna ukuzohlala la. And lithi iBhayibheli malikhuluma incwadi yamaHebheru chapter 12 lithi niqaphele nesono esenze njani esithande le nto ungayithathi kalula le nto yokuthi isono esithandela ichaza ukuthi isono esiqhamuka friendly mawuthi uqala ukuba alert sithi ayi these things are normal bese kuthiwa ke but hayi umusa uzongisiza abazalwane hayi umusa uzongisiza without ukuchecka i-sensitivity of the matter hayi umusa uzongisiza siqalile njalo senze njani yeah uzothi yaphapha you are locked up kumajoza aso there is no tired society like isociety yamaKristu zikhathele zayingane kaJesu angisho wena ngisho lapha ya kwi Christian society labantwana abakhathele ake sithi it is the light yeah the word of God is the light it is the light izwi malifika liletha a different perspective about life isystem ithi kujwayelekile izwi malifika lithi it's abnormal isystem ithi kuhle izwi malifika lithi it's evil yabona isystem mayifika ithi kumukelekile izwi malifika lithi akumukeleki uNkulunkulu lokho so uma ufuna ukuba umzalwane ohlukile noma ufuna ukuba umuntu ohlukile as umntwana kaNkuluNkulu mele uchecke ukuthi ama ideas about life ngiwadonsaphi if your ideas about life are not facilitated by izwi likaThixo we gonna have a problem uzoba yikholwa elingakholwa you will be an enemy of the cross So the word must be what bazalwane? It must be light into your heart. Yonke into uyenze from the scales of God's word. Let us read Psalms 119.